Melekihle, sanibona ney'ngane zakwethu ngibingelele. Yebo bafethu, kodwa sisanomdlali wethu ongakadlali. Yo, hayi bafana, sisasenomdlali wethu ongakadlali. I-brand new from the box, engakadlali. Yebo bafowethu, ngeke. Eyi ngeke, sengikhohliwe le ndoda u-Abraham, bathi u-Faith Abraham. Sengiyikhohliwe bafana, the day-ke le ngwenya yathola ithuba, ngiyafisa ukuthi ngibe khona ngifakaze nami ngayo. Uyabo? Ngifakaze nami ngayo, kungezwa ngongizwa. Uyabo? Nami ngizokhona ukufakaza ngale ngwenya le ukuthi injani. Uyabo? Ngoba phela asikwazi ukuthi singavele sikhulume ngayo la ku-social media kuphela, sifuna ukuyibona nangamehlo. Uyabo? Le ngwenya le bengifisa ukuthi le game le soyidlala ne-Richards Bay ngeviki elizayo ngo-7:30 ntambama, siyibone iqala. Yabo, kungaba kuhle kakhulu futhi ivele nje ithi ingene ngoba phela uDa Cruz akanqeni vele umuntu ofikayo vele amqalise nje ku-line up. Akanqeni nje, unesibindi leya ndoda, inesibindi, ayisabi lutho futhi. Uyabo? Kodwa le ntwana ngiyayithemba-ke le ntwana le. Umfana nje ukhahlela ngazo zombili iy'nyawo naye. Engicabanga ukuthi umfana ozodlala lapha la kudlala khona kakhulukazi uMfundo Vilakazi. Uyabo? Lapha kwa-left winger, kwa-right winger uzobe edlala lapho kakhulukazi lo mfana, kuzoya nge-formation ayisebenzisayo u-coach ngalolo suku lolo. Uyabo? Izoya ngo-coach ukuthi usebenzisa, uma edlala i-4-3-3 uzodlala esayidini umfana, kodwa ne-10 ngathi uyayidlala umfana. Uyabo? Ne-10 ngathi uyayidlala umfana. So I can't wait uku-witness-a le ntwana le. I can't wait serious guys ukuthi mfana ngike ngimbukele, ngifakaze ngaye nami, ngisho ukuthi hhayi nangu umfana wethu uyashisa bhe umlilo. Yabo? Kodwa-ke hhayi-ke iyeza kuLesithathu iy'ngane zakwethu, asithembe noma sithandazele ukuthi uDa Cruz amfake umfana, simbone ngoba phela umfana usasemncane, uneminyaka nje ewu-22. Umfana nje okulo izinga labo oVilakazi, oPhili, and futhi yabona ngicabanga ukuthi uma bengamdlalisa noPhili kanye kanye singabona enye into esingayazi ngoba bayazana, basuke ku-Stellenbosch. So singabona enye into esingayazi, and une-stamina-ke umfana. Eyi, kodwa hhayi, ngeke siyixoxe la efonini, soyixoxa-ke ngeviki elizayo, sibe nesifiso ukuthi aqale igame abe khona. Danko.